So this weekend too, a girl came over ebephethe not insango kodwa ebephethe usweet mfethu. Yabo sweet laba, it's called ama-edibles. Yeah, ama-edibles. These gummy sweets. Bephethe owodwa nje mfethu, sawusika phakathi nendawo wadlo half ngadlo half nami. And it felt good. It felt good. I know I should be feeling guilty. Kodwa no, I don't feel guilty. Yabo ngeke ngilokhu ngiyale nale. I don't feel guilty at all. Yabo. Another thing which I'm proud of, which I didn't, as much as it's a relapse phela, because yabo, I didn't smoke afterwards. Yabo. Vele bengabhemile, like even though phela awubhema usweet uyawudla, but after an hour or so I felt like ngibhemile. I know the feeling of ukubhema, amehla mayesebovu ngase ngibuka imovie lana, yabo kwakumnandi nje mfethu. Yabo kwakumnandi ngempela. Yabo into engiqhenya ngayo ikona lokho ukuthi I didn't go back and want more afterwards. Yabo, I enjoyed that and I left it as is. Yabo, I haven't been thinking about ukubhema futhi as I usually do whenever I relapse, because bengijwayele ukuthi ngifike ngihlala isikhathi eside ngingabhemi, and maye ngabhema kanye bese it's like ngivula amasango esihoko. Sengizolokhu ngibhemile ke ngiqale kancane and within a month ngibe sengibheme kakhulu, sengibhema njalo. Yabo, this time it didn't happen like that. This time maybe it's because it was an edible, yabo. There was no smoke, it was clean, akunobulutho, yabo. This time I didn't feel like eating another edible, yabo. Into engizoyiconfessa nje ukuthi I feel like this thing, the edibles have a place, yabo. Maybe once a month, yabo. Maybe it's the start. Maybe sengiyabuyela futhi back into addiction, kodwa iyona for now iyona indlela engicabanga ukuthi ngizokwenza ngayo le, yabo, ukuyivakashela ngaleso sikhathi, yabo. Vele ngangaplanile ukuthi ngizoba sober ngize ngiyofa, yabo, kodwa ukubhema nje namanje angihaleli ukubhema insango, yabo, because ukuyibhema it's like yabo, even ukudla usweet is not any much better than ukuyibhema. Kodwa I feel like I will allow this, yabo, my guilty pleasure, if I may call it that. I will allow this into my life, yabo, once a month, at least once a month, yabo, at most once a month. I won't allow it to get out of hand like that, yabo, because I still have life to do, yabo. I still have shit to do. Angifuni ukuthi ngibuye la ngangikhona last year, because ngangigcine last year mfethu ukubhema insango nokuba high. I think at the end of November or start of December, round about that time, yabo. So yeah mfethu, I don't feel guilty at all. It was enjoyable. Alungishayanga lolu valo lolungishaya, and yeah mfethu, and ngizobona ukuthi impilo ihamba kanjani. Ngenzeka ukuthi ngibe busy futhi and not have any time for any edibles, yabo. Kodwa I enjoy that. It's like I feel like I'm a phony for saying that. I feel like it's wrong to enjoy it, but I enjoyed it mfethu, ngizothini. So I'm not saying ukuthi wonke umuntu kumele elandele mina. Lama video ngiwenzela ukuthi mina ngixoxe ukuthi kwenzakalani ngeyami impilo, yabo. Mhlambe khona ezomsiza, mhlambe, yabo. Kodwa I think that the main takeaway kuyona yonke lento le ukuthi mfethu urelapsile doesn't mean that you should indulge after that, as I usually do. Like ukuthi ngoba sengibhemile kanye angisale sengiqhubeka ke, yabo. The fact that ngikwazile ukuthi ngithi ngi-enjoy mase ngiyahlehla, it shows ukuthi sekukhona i-growth emqondweni wami. I'm not, ngizothini, my addictive personality is not as strong anymore, especially when it comes to lento le ekuyinkantini. So yeah, and I enjoyed the movie I was watching ngaleli yanga. It was called Life is Beautiful. It's a 1997
Italian film. So yeah, mfethu.